yekani ukununusela abantu besilisa ngekhekhe, abasalifuni. Uyangipha endlini nendaba mfethu. Yabona lo bhuti awaqamba mangiqinisile. Laba basalifuna ngempela ikhekhe mina ngabona ngami. Yabona ngimno wami wavele nje athi mina ngimkhothe umdidi. Lo wakhe impela lo oyikhulu. Wathi nje ucethe ngimkhothe. Ngathi mina kanjani? Wathi nje hawu ngiyacela mama. Hawu ngiyacela nje ngeke nje uze kube nalutho. Ngiyacela nje kancane nje hawu umuntu usangaze aphume eyozwa into ngaphandle abantu bayasho. Ngathi mina hayi ngeke. Angiyazi nje ize ngenze akwazi ukwenza ngabe ngcono mhlambe le nto wangenzisa yona mhlambe ngisafika empilweni njengamanje uyithatha phi yona. Wathi ngiyacela mama ngicela ukuthi nje uma kuwukuthi kanjani ngithi mina manake isihlama wathi hayi isihlama khululeka-ke ngahamba phela ngoyigeza izinqana phambi kwakho ubone ukuthi ngiyigezile nangempela esesukuma ebeshona endishini amatisi ethawula lamanzi wayiwasha ngempela izinqimile waqeda lapho wacwilisa waphinde futhi walikhama wasula wabuya wazolala lapha embhedeni waxisiwa wathi wamisa amadolo inyawo wabhekisa phezulu enzela ukuthi livele obala yabo libe nje sobala wathi ngiyacela mama eshebe engilokhuza engithintathini ngiyacela ngikhotha athi mina wejesu wami wabuye wabona ukuthi lento lena mina yabo wathi hayi ngiyadlala yeso uthi uyadlala kodwa vele mina useze wasukuma wayiwasha wabuya wenza yonke nje into ekulungela ukuthi cha sekushoda mina ukuthi ngiyenze lento le kuyena uyabo. Usho ukuthi mebuya-ke ngoba wayeselele ngomhlane wavele wavuka wathi gubhu yabo lokho kuvuka engathi uyajima wavuka wathi nje wase engicubungula engizindatheta-ke ngikutshela ukuthi akangiguquguqulanga kanjena engiphenduphendula nje amagwinya lilokhu nje lithe lilokhu silokhu sengikhombisa wangi engiguqula lapho lento nami ngiyeza ukuthi kushuthi lo muntu lona lento ayenzayo akayizwa sidalo la nje yena enza khona akasayizwa lento mina vele uyenza la angisekho ngempela-ke vele kule nto lena ngoba umqondo wami ukuleya nto ayishilo ukuthi abantu usaze eyizwa ngaphandle into ukuxoxisa uyabo egcineni uzothi uyadlala uyabo and ngiyabona ukuthi lana ayikho lento ayenzayo yebo uyayenza kodwa indlela ayenza ngayo yena uzama ukujabulisa mina kodwa mina manje angisajabula indlela enze ngayo yena ngoba akekho yena kule nto le vele nami kanti vele angisekho kule nto emqondweni wami khona le micabango le uyabo vele sengiyazi mina enhlizweni yami vele lento le ayenza la akayizwa vele ke sisezweni ngikutshela ukuthi kwacishe lapha isikhathi ngasi kwaba ubani saqa engaqedi engimba nje kwase kuze hayibo phela kunabantu lana kwase kuze ngoma yona-ke yoma yathi nkwe ngikutshela ukuthi angiphendule wathi-ke esengiphendula esengibhekise esengiguqisile uyabona embhedeni ngikutshela ukuthi kwavele nje waqonda kilo wahloma ngethuka ngathi hayibo ngavele ngahlala ngezinqa ngaphenduka ngahlala ngezinqa ngathi mina hayibo kanti kwenzakalani manje hayi kube ngathi kwesiyena kwenzakalani indaba hayi angisho bengiphendula njalo ngehlombe engibuyisela khona ngiphinde futhi ngibekezele ngiquqa ayisho ukuthi awuhlome khona-ke la okumele ukuthi vele awufake khona hayi ethi yenza ngitshela shuthi wabona ukuthi mina vele umqondo wami usukule nto ayenzayo wangizuma wathi washo ukuthi hayi vele lathi yena uzama ukufaka khona ayaziwa lento lena vele ayikaze nje yenziwe mhlambe ukube yena wayezuma umuntu vele labantu ababajwayele vele mhlambe wayethi maye vele ukuthi iphosi yabo manje mina lapho wathi methi nje ngavele ngathi ngoba ngangikuqebe ngathi nje ngesisu-ke manje ngalala ngesisu phansi embhedeni ngathi nje ngayiminca izinqa zami walala la phezu kwami walala wathi ja kusho ukuthi mina avele ngaphenduka ngathi ngamuyisela eceleni yayibona nje leyo nto le muntu uma uzophenduka phezu kwakho emhlane kodwa ngathi ngavuka mina ngahlala nje embhedeni ngasuka nje embhedeni ngazoqhwakela kuwo nje ngasuke ngiqhwayele esihlalweni ngathula shuthi weza kimi-ke wangibuza ukuthi hantini manje nakhona kangibuzi kahle uthi hantini manje ngithi mina uyazi mina angisazi ngithuswa le nto ayenzayo ngoba phela manje usuyayiphinda ngithulile okokuqala manje usuyayiphinda futhi uthi yini leyo ngithi mina awuboni ukuthi wenzeni athi hayi ukuthi nje nina nje niyathanda ukusiphuthisela ngezinto izinto size thina sigcine ngokuthi sizizwe ngithi mina uzizwa
ubanje lo waqala nje leyo ndaba leyo waxoxela yona, nawe wathula nje wayilalela impela. Wena waphendula wathini? Wathi cha phela nami ngasho ngathi hhayi nami ngisafisa ukuthi ngikwenze kuwe, uyabo. Ngathi mina angiyonayo leyo nhlobo mfethu, ngiyakucela nje ukuthi ungangijwayeli mina, angiyona nje leyo nhlobo leyo. Ya nje ngiyakucela nje, angazi ukuthi ungithatha kanjani, yabo. Ngabe nginxusi lento oyenzayo, wake wayenza kimi. Njengamanje nje ungitshela izinto ey'ningi nje lento oyiqalayo oyenzayo, uyabo. Hhayi, bese yangincengisa ngithi hhayi ngeke ngisakwenza ngiphinde, ngiyaxolisa. Kodwa nje nami lento ngayiswa ngabanye abafowethu, uyabo. Ethi iy'ntombi zabo bona ziyabanika kanjena. Ethi mina pho manje wena usuzoyenza le, ucathi mina ngiyilezo y'ntombini lezo, uyabo. Saxabana nje kwasho ukuthi ena ngisho sesilala-ke manje nami angisayingeni indaba yakhe, sengiyibhekela le. Lapho ngifisa ukuthi ngathi ngabe sekusile ngoba phela manje la sesodwa ngizothini mina kulo muntu lo mase ngempela kube ukuthi lento ayifuna ngempela futhi agcine eyenzile kimina, uyabo. Kusho ukuthi hhayi wangibezelela nje ngoba phakathi namabili esephinda futhi abangisazenza lezo y'tayela lezo kimi. Kodwa nje mina ngase ngazi vele ukuthi vele into ayenza lana kimi, kangangoba nje sengibuyele ekhaya mina. Ngabuyela ekhaya nje ngayitshela ukuthi cha angisophi. Kwayiphumela khona nje enhlizweni yami ukuthi cha mina ngeke ngiphinde ngiye lapha ngoba loya muntu loya sengiyazi ukuthi uyinhloboni kahle kahle. Akasaqondile, yabo. Ngabona lapho ukuthi lo akasaqondile. Uma kuwukuthi mhlambe wayenziswa amantombazane leya nto leyana, kulungile. Lapho ngaze ngamtshela ngathi mina sesikhuluma nje efonini ngimkhumbuza ukuthi kwase kuyisikhathi eside sengibiza futhi ethi ungikhumbula ngize. Ngamtshela ukuthi mina ngiyasaba mina ngoba manje le nto wayenza leli langa mina ngayikhohlwa. Futhi ngabe ngcono ukuthi ungitshele iqiniso ukuthi indaba wayenza leya nto, uyabo. Athi yena hhayi mina ngeke ngiphinde nje ngiyenze le nto, kwaba yiphutha nje lela indaba yokukhohliseka nje, uhambe ukhohliswa abantu, uyabona, uthatheke nawe izinto. Kodwa nje mina angeke ngize ngiyenza, angiyena nje umuntu angifisa ukuthi ngikuzwise ubuhlungu, okay, uyabo. Ngathi mina hhayi kulungile ngizofika, ngikutshela ukuthi selokhu ngathi ngizofika, uyabo. Ngoba nje uma sengingedwa mina-ke noma sekuthiwa vele ngiyakubuyisa imicabango ngaye kudala ukuthi vele bekunjani phakathi kwethu ingakabikho, ingakenzeki yonke lento, uyabo. Kodwa yonke leyo mcabango le ivele izocindezelwa lo ofikayo manje walento le ayenzile yena ekugcineni, uyabo. Eyi vele ngibona ukuthi lo muntu ngeke azashintsha. Lento mewukuthi wayiqala nje. Ngaze ngamtshela-ke lapho isikhathi esikhuluma ngathi ngabe ngcono ukuthi uyangitshela iqiniso ngoba mina ebengingakusho kwenza lento le asixazulule kanjani ngoba nami ngiyazizwa ukuthi vele ngisanalo uthando lakho ngoba nawe usho ukuthi unalo lami. Mina bengafisa ukuthi ungitshele iqiniso. Into ebengizoyisho wena ukuthi okungcono ngoba uyasho ukuthi bayenza ey'ntombini zabo. Okungcono nawe funa umuntu mhlambe okwaziyo ukwenza leyo nto osekwayenza. Cha mina ngeke ngize ngikwazi Nkosi yami. Okungcono ngamane ungibhanqe sibe u-2. Wathi yena hhayi maswide nje leyo nto leyo mina ngeke ngize ngiyenze, ngingakubhanqa kanjani nje ngikuthanda futhi nje ikhohlwa ileya nto, asikhohlwe nje ileya nto eyenzeka, asikhohlwe, uyabo. Kwaphela kanjalo nje. Ngavele ngabona ukuthi ngiyaphuma nje kule nto ngoba lento le iyona lento engicabanga futhi ngayibonela ngamehlo, ngangikhona phela kwenzeka kimi. Akuyona mina ngalithinta ididi leli wayithi angilikhothe, ngagcina ngolithinta ngesithupha nje futhi angifuni uqamba amanga, ngangizolikhotha, ngangizogcina ngilikhothile mina lobo ebusuku ididi ngenxa yokuthi uma uwumuntu wesifazane uyithanda ngempela indoda ungafuni ngempela ukuthi kube khona into mhlawumbe ezoba isizathu sokuthi igcine ikuyeke, usungafuna ngempela ukuyiluza. Nami laphayana angimthanda loya muntu ngalesa sikhathi, yabo. Wenza yonke leyo nto nje vele ujezisa khona nami ukuthi ngiyamthanda futhi wayenesiqiniseko sokuthi leyo nto leyo vele mina ngizoyenza, uyabo. Kusho ukuthi-ke ngoba sengitshelile ukuthi nami ngikhonondela isihlama, wahamba usigeza wathi usigeza mina ngibona, wabuya-ke walala phela embhedeni wawaneka kanjena. Kusho ukuthi lo umile vele, besuke naye vele esemile lo ese-right, yabo. Manje khona lo phela olele la okusekufanele ukuthi mina ngimvuse mhlawumbe ngimbambe phela akavuki lo vele ihlale ibhocobo yalele, yabo. Kuvuka into eyodwa, umsebenzi wakhe lo ukuthi aphacaze la aphacaza khona-ke. Umuntu wesifazane udalelwe umuntu wesifazane, uyabo, ngoba eme kanje, eme njengesibhamu nje. Lo unomsebenzi kanti naye lo ongezansi naye unomsebenzi wakhe okuthi mangabe esebenza lona naye kube ney'ndawo ayithintayo umuntu wesifazane. Manje angiyazi ukuthi ibuya phi yonke leyo ukuthi sekufanele abantu beze ngemuva kanjani nje, hayibo. Lezinto lamathuluzi uNkulunkulu wadale ngendlela nje yakhe futhi uyazi ukuthi azosebenza kanjani. Manje nje angiyazi leya nto. Kusho ukuthi ngimphakamiseke lona leli ngihlanganise nalo bese ngiyaqala-ke. Kusho ukuthi
sengilibukele eduze kanje ngoba phela mina ngangihleli phansi embhedeni ikhathi esukuma yena uwasha izinqa mina ngangihleli embhedeni nje inyawo zami ziphansi yabo useyabuya ke ngigibele embhedeni uyashesha futhi ujahile nje phela yena usanayo usenemizwa vele ukuthi engathi lento le ingenzeka khona manje abuye kahlala alale pembhedethi avule amadolo kawavule kanjena shuthi mina ke engiphululayo ngalesi simo isandla ngikutshela ukuthi ngathi nje ngohlangothi oba inyawo zami iphansi ngathi ngohlangothi ngangena la ngaphansi kwa maqondana naye yabo ngezansi ngangezansi yenilele nje ubheke phezulu uyayibona nje lento engichazayo shuthi wabamba ke ngesikhathi ngilala kanje uthatha umlenzeke wakhe usewubekela unyawo selibekela kimi nje emabelweni wenzani uthi ngesithupha sonyawo amabele uwadlalisa ngaso manje isithupha sonyawo cha mina kushuthi ngifanelwe njengamanje ukuthi angidlalise ngonyawo kushuthi mina ngabona ukuthi ayi ngibhemele la ngiwabambeke kanje vele ngibambe lo ongezansi lo lele phansi ngimbhanqa nalo ogwayi lo wakhe obileyo bese ke ngithi ngesithupha ngithinte lona phela ididi ngithinte ngitshela ukuthi lavelela nyakaza lathi awu lona lathi labumba ngaze libumbani ke manje lithu no niyayibona litekisho la ukuthi awu ayibo ngivele ngithimisele ngamathe yabo ngithi amathe kulona athi ngiwafaka hayi kwangathi lizwa wona lawathi lawabumba lawagaya kushuthi ngibe ngilithike ngesithupha ngishuthi wayengitsheleke ukuthi ene uyathanda nanokuthi yena umuntu wesifazane nje amdlaliselana emthungweni wakhe yabo kumthungo wakhe kushuthi umthungo lo wezambane phela uyabo ngihambe ngomthungo nje njalo hayi nangempela kushuthi amathe ngiyabambezela ke manje ngiwenze lapho useyakhala ngime ngimbuka ebusweni futhi ngempela nje hayibo ngoba phela ngibe ngenza kanje ngomunwe ngiyambuka phela yena emehlo hayi akasakha uqinisile sesimoko ukuthi uthi wakhala kodwa nje kusalayo akuyona indoda leyo nami ngabona ngalelo langa kusasengisingile ukuthi hawu kanti bengingenayo ngempela indoda yabo ngaba sengilalo lelo langa ngiyenze le ndoda lena nginyonginayo ilentuzana ilokhu umthungo wayo lona ngicubungile kahle nje ngithinte angithi ilentuzana yami vele imanzi amathi vele alinazo inwele ngithi lona nalo ke kusho sekushiplike kahle ke nje kulona ke yabo naye lo ngimphethe vele ngiyambucaza naye ngendlela kodwa mina phela ayisekho lento ukuthi mina ngila yabo nyanyanya nje ukuthi kanti ini leyo engenziswayo shuthi yena ke mina ke usengisebenza ntombi ngonyawo lapho ngitshela ukuthi ngathi ngithi ngomuntu ngathi ngithi ngalona ke manje sengibuye sengithi ngikutshela ukuthi wathi angufake wona lo wathi ena ngufake wathi ufake mama ucimezile ufake mama ngempela ke ngithi ufake lapho mangufaka ngiyeza ukuthi cha liyashisa bo liyavutha lapho nalo liyenza lithi ubambe ngathi umayibutho umuntu wami ididi ubambe ngathi umayibutho liyashisa kwangempela laba ngeke ngempela ephinde belunge khohlwa akakhali kulo mzuzu utshela ukuthi ngezwe ukuthi umunwe wami ungathi uyaphusheka yabo ukuthi anti uyasuza yezwa uyasuza ilapho wavuka khona ngokusheshsha wathi nje ngibithi wangihlikihla ihlombe wathi wangiginqa njalo wayengiginqa ke mina wayiba umuntu ke yabona ke usefuna ukuphosa endaweni erong yabo kade enginqile shuse wanginqa nje kwaba ukuthi senza lokho kujwayelile koma phela lokho kwakudala yabo okwasilethe emhlabeni leyo ndlela leyo shuthi wabona ukuthi hayi ngitshela ngiphendula wangilalisa wangiguqisa ngamadolo ilapho kwathi usuzama khona ukufaka la kimina uthu ngavele ngaseqebithi ngahlala ngezinqa ngathi hayibo kusho ukuthi kwathi angibuze ngathi hayi waphinde wangibamba ngehlombe wayengisakhona usho ukuthi wafaka la kufanele khona safake isikhashana nakhona wayephinda futhi leso wayekade senzeka ilapho ke engadila khona ahlala ngezinqa ngathi ngeke phela kanti kwenzakalani la wathi yini lapho ke saxabana khona
Esengitshela ukuthi into lena kwasho kwacima nawayitshelwa ngabafowabo ahlala nabo ukuthi kwashe kwacima bayayenza bona lo nto. Saxabana-ke lapho. Kwasa ngampela ngisingile. Ngasho ukuthi ngiyabonga ukuthi angikhothanga ididi ngomlomo. Ukuthi-ke abantu-ke bengabe baxoxela izinto zangale baye bebone ukuthi khona okushiyayo. Angikushiyi mina. Ngalikhotha bengizosho ukuthi ngalikhotha. Okwangampela-ke ididi. Angikaze nje ngize ngilikhothe shame ididi lendoda mina. Hawu ngeke angilikhothanga ngagcina ukuthi ngalithinta impela futhi nomunye wami ngawufaka-ke khona. Uyabo? Ngezwe ukuthi hawu lithi umunwe phakathi. Hawu. Hayi ngeke. Lapho mokuthinta nje lintofontofo. Hayi hani ngiyeke mina hayi. Awona bafethu indoda yangampela uyibona ukuthi iba right nje ngisho ngabe ibuka ngamehlo ingakaze ikuthinte. Amphathe ukuthi-ke isike yathinta noma ithanga lakhe iba right uyibona yona isithe. Futhi nawe uthi uma uthi uyayithinta mhlambe nje niyixoxela kanjena ubone ukuthi hawu sekunjalo. Nje indoda yangampela bafethu asikho isidingo sokuthi ize ikubambe ngesandla ukuthi yona ibe right ikudinge. Kodwa laba baney'ndawo lana abafuna ukuthi wena ugcine ubathinta khona ukuze bona bekwazi ukuthi bejabule yabo bebe right. Ngoba yini abanayo imizwa yabantu besifazane. Uma ukuthi nje usuze washada nomuntu kanjalo kumele wazi ukuthi ucashile ngawe. Usuke nje umuntu kahle sebeyacasha ngathi futhi leyo nto ayithi ifika manje ayikhona ngisho nakudala ngoba nakudala ayikhona nje amadoda obonayo ukuthi cha lo selokhu kwabo unqingile yabo. Manje bayacasha ngabantu besifazane umuntu esaba isihlazo kodwa khona ebeyosizakala. Inkinga mase bebuya bezogqilaza abantu besifazane ke sebebafuna ngemuva. Kuyonakala-ke lapho ngabe begcina khona ebafaneni ngaphandle. Uyabo? Asingahlukunyezwa nje ngento esinganayo. Hello Mzansi, welcome to Mkhosi waseMzansi. Your story nasi sishacisa madoda kananjani. People are saying ukuthi hayibo probably your ex wena ebeka after 9 cause what? And some people are saying ukuthi hayibo it's called rimming, meaning vele into lefana naleyo i-right abantu abaningi bayenda. Hayibo story salo sesishacisa abantu abaningi lapha etinkundleni tokuxhumana. Beka wakho umbono wona ukuthi ucabangani ngale nkulumo yalo sisi. Mina nawe sibonana next time. I'm signing out. Goodbye.